أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ungawahlanganisi amanga neqiniso, ungaxubi amanga neqiniso, ungalifihli iqiniso ulazi. Ngicela ukuthi kubafowethu-ke labo abazibiza ngamaKristu noma abalandela inkolo yobuKristu, ngoba kunemehluko phakathi kwenkolo kaKristu nenkolo yobuKristu. Inkolo kaKristu ile yobunye bukaNkulunkulu, ile esibiza ngeIslam, ile esibiza ngokuzithoba, esesiveze ubufakazi obuningi ngaloko eBhayibhelini. Manje ngikhuluma-ke nalaba abenkolo yobuKristu, le eyafika uYeshua esehambe kudala emhlabeni engasekho emhlabeni, yafika noClever laba abazibiza ngamaRoma abafana noPaul. Ngikhuluma nalabo-ke abakholelwa kuloNkulunkulu oziqu intathu, abakholelwa kuloNkulunkulu lo oyinkonkoni, lo nkulunkulu lo oyisitabane, ongamadoda amathathu ahlangene endodeni eyodwa enza umuntu oyedwa. Ngikhuluma nalabo bantu labo-ke manje. Ngicela-ke ukuthi-ke baze bangichushishe la, bangibhalansise la. Kwasha bafana egoli bathi awukungibhalansise la ke ngizwe kahle ukuthi kahle la le ndoda le ikhuluma ngani. Ngicela nje bangichazele la. Mawufunda incwadi kaMateyu 12 kuverse 40 ithi uJesu uyindodana yomuntu. uJesu yini? Uyindodana yomuntu. Mawufunda incwadi kaMateyu 1 ithi uJesu uyindodana kaDavide. Mawufunda incwadi kaMateyu 10 ku32 ithi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Mawufunda incwadi kaMateyu 3 kuverse 50 ithi uJesu unezihlobo. Mawufunda incwadi kaMateyu 18 verse 3 uthi uJesu phendukani nibe abantwana. Uma ufunda incwadi kaMateyu 19 verse 17 uthi uJesu ungangibizi ngokuthi ngimuhle, ungasho ukuthi ngimuhle. Mawufunda incwadi kaMateyu 5 kuverse 17 uthi uJesu mina angizange ukuzochitha kodwa ngizogcwalisa umbhalo phezu kwembhalo noma kwezambulo ezikhona. Mawufunda incwadi kaMateyu 28 kuverse 20 uthi uJesu mina nginani ngaso sonke isikhathi, mina nginani ngaso sonke isikhathi. And then bese kukhona lapho-ke encwadini kaJohane uJesu ethi mina ngiyisinkwa sokuphila. Ufunde futhi kwencwadi kaJohane uJesu uthi phuzani igazi lami lizoniphilisa. Ufunde futhi encwadini kaJohane uJesu uthi idlani umzimba wami, idlani inyama yami. Bese futhi ufunda kuyo futhi incwadi kaJohane uJesu uthi mina ngiyindlela, mina ngiyiqiniso, mina ngukuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Mawufunda futhi incwadi kaJohane uJesu uthi mina ngiyisango lokungena ezulwini. Aphinde futhi uJesu athi akekho omaziyo. Ithini kahle le ndoda? Abuye futhi uJesu athi mina ngumvini, ubaba ungumlimi. Abuye futhi uJesu athi obonile mina ubonile ubaba. Owazi mina uyamazi ubaba, ngoba mina nobaba simunye. Aphinde futhi uJesu athi jabulani nithokoze uma benithuka benibiza ngazo zonke izinto, ngokuba kuyakuthiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Jabulani nithokoze uma benithuka beninyefula benibiza ngazo zonke izinto. Mayephinda futhi uJesu uthi anokhuleka nithi baba wethu sezulwini. Ake ningibhalansiselana-ke bafowethu ke ngizwe kahle, ngoba mina uma ngabe kwakudideka abafundi bakhe nina nohlala kanjani ningadideki. Le ndoda kwakuyindoda ekhuluma izakha, kwakuyindoda ekhuluma izisho, kwakuyindoda ekhuluma iziphicaphichwano. Ake ningichushiseke amaKristu amahle, ke ningichazele kahle ngizwe, nichazele iAfrika yonke ukuthi kahle le ndoda yayikhuluma ithini. Angibonge.